Yewe maNtaliyane, imina lo mphathi wenu. Yazi, nginyanyile maNtaliyane. I'm very disappointed in you. Nginyanyile maNtaliyane. Niyazi ukuthi la ekhaya kunomthetho. Asenzi noma ikanjani. Kodwa manje ngiyabona senenze isinoma ikanjani, angazi noma mhlawumbe seningena amanzi emadolweni noma yini, kwenzakalani, noma mhlawumbe nidlala amadliso. Niyazi ukuthi thina la ekhaya izintombi zethu eziqome la eWest akumele siphoste ngento ethinta iWest, akumele nakancane. Niyakwazi lokho. Manje nanako-ke phela sengibona lo yini leyo ebeyijika nalo mjida lona bamdale izolo ithekini le. Sengibona lapha bathi yena uFacebook eyibhalile phana ithi hawu baba kabani, baba kabani, mina nawe kanjani kanjani, yabo. And manje okungicasula kakhulu ukubala nale gama lalo mjida lo, yabo. And naye lo mjida lo uyavuma ukuthi bafowethu kufakwe izithombe zakhe naye le thekini le. Angazi ukuthi wayivuma kanjani. Hey, ngicasukile bafowethu, nginyanyile nje, yabona lento le yenzekile. Hey, ngicasukile bafowethu. Ngiyathemba ukuthi-ke lento yenzekile phayana anivumeli nani bayenzeke, ngoba lezo ezinye zezinto lezo ezisidalela amanzi ngomsele. Washo uthini uma ngabe nalo abantu benu niyakhuluma niveza nezinye izinto, kanti ngabe umthemba umuntu wesimame. Umuntu wesimame akathenjwa maNtaliyane. Akazi ukuthi uma ngabe asuke sishumayela la siguqile sikhuluma pha, sisuke sikhuluma sidlale yini. Yabona nje manje ukuthi nje lo mjida lo bengadalekanga izolo, mhlawumbe athole umhuzuko nje. Eyi, lanto lana bezongikhulumisa kakhulu, izongifaka ejayivini bafowethu, ngoba manje lana asihlali, yabo. Asimfuni umuntu ogcwele udlala. And niyazi ukuthi sesibheke ngamehlo anjani. And khona nabanye abakhulumayo emasayidini abasipayayo, yabo. Nina manje nizokwenza noma ikanjani. I'm very disappointed maNtaliyane ngezinto enizenzayo masenamathekeni wenu. Nivumele amathekeni anidose ngemisila, anidose ngamakhala, nenze yonke into enazi ukuthi against umthetho wethu. Akusho ukuthi uma ngabe ungaphandle kwala ekhaya sekumele wenze noba ikanjani. Funa uvikele umthetho wala ekhaya, ulivikele leli qembu leli. I'm very disappointed maNtaliyane. Nami sengidosele phezulu, ngidose ngendlebe, ngayalwa. Kathiwa kufanele ngiringe nani, nginiringisele, yabo, ukuthi hhayi ezikanjena abafowethu azidonsi, yabo. I'm very disappointed maNtaliyane.